Ungizwe mkhona uthi indaba yamamashi angapheli ufusek loyo asikubini lesikomkele kule channel yamphambili indaba zakabhoqe mengabomusha sacela uzobulungiswa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona kwamavideo namaclip esifakayo kule channel. Umongameli wamabhinqa owakhonjwa umuntu wesilo Ungizwe Mchunu usephawulini nakanjani ke ngodaba ke lamamashi angapheli. Ungizwe Mchunu uthi ithimu ewinayo ayikhali ngeinqomo zika Nompempe uze ngamanye seyisikhathi semphumela hayi indaba yamamashi angapheli. Siyomasha kuze kumila ke amaqakala nansi ke nakanjani ke inkulumo ke eqoshiwe ke nakanjani ke ebeyethula phambi kweinsizwa ke lapha kwaMayimayi namhlanje ke Ungizwe Mchunu zizwele ke nakanjani ke abafowethu abasinabe meeting sificile meeting besebeqalile abafowethu ababe phambili imeeting ngicela nje ukuthi bafowethu sisho ukuthi ihambe kahle kakhulu. Ukuhamba kahle kwemeeting umphathi stage waseHipro uthatha isinqumo sokusebenza nathi siwumphakathi ukuthi fusaki indaba yamakolokolo namadrugs. Wathi ufuna ukuyisheshisa yonke lento yenzeke ngokukhulu ukuphuthuma futhi kunamabhilidi esikeze umemezelo ungena kuwo sibaza abafana bafakazayo. Ngoba umphathi station awuphethwe uzobikela ucommissioner wamaphoyisa eGauteng aphinda abikele ubaba uPanyaza ukuthi ngomhla ka5 sonke sobe semhlanganweni wokuthi sithi siyaphi ngaliphi isuku nganini i-operation lethu i-operation ngomhla ka5 sinemeeting emveni kwemeeting an operation ngalo lelo la njengamanje indaba yokumasha ongenamphumela ufuseke leyo nto into ebalulekile nasi imphumela manje njengamanje siyenza ama-meeting nawo fusake enza kwethu ngomhla ka5 siyahlangana la kuyo la police station kuzobe kukhona ucommissioner kuzobe kukhona uPanyaza emva lokho siyaphuma sigqoka inkalo siyasebenza bafana. Uma ngabe uhulumeni namaphoyisa engagijimi ukulungisa le nkinga sogcina sesilimazana sodwa lento engafuneki. Bafowethu uyacela basuka la siyiphathe kahle bafowethu i-team ewinayo ayikhali ngeinqumo kaNompempe siyawina bafana bakithi sawina bafana sawina Khulu kanza kwethu sibambe sicela ukuthi induna ebesinazo efuna ukubeka sibeke uhlelo lephambili shabo. Ayisiwenzile umsebenzi siqedile ibantu. Mina kaMayimayi ngamadoda esiphinda kaMayimayi siqedile. Ayuve.
Siqedile ngeyuvela manje. Sicela ukuthi siphathe kahle, asihola udaba ezitha, siphile ngamanye manje wakweshilo. Senze into njengoba sivele saziwa noma sithi sinentoni. Asinentoni phela siphinde ngamanye manje esho khona. Umhlaka 5 kodwa lezi iteshi zombili ayihlangana. Umhlaka 5 zonke next week akununya kugelana kololu gele. Singathokozela ukuzwa ukuphala kwakhona kanjena-ke kwi-comment section emva kokuzwa-ke le nkulumo kamongameli uMabhinca uNgizwe Mchunu. Uyavumelana ngempela yini nokuthi lento yendaba yamamasha angapheli ufuseke manje sekumele sibone imiphumela ukuthi kwenzakala nezweni njengoba kade kwakumashwa? Uyavumelana neChunu? Kushiye kuphawula kwakho-ke kanjena-ke kwi-comment section mekuthi-ke uyavumelana-ke noNgizwe Mchunu njengamanje isikhathi sokuthi-ke sibone iy'thelo lokhu kanje sikumashela ngempela-ke 100 times 1000 times njengoba nje bekunamamasha lokho eqhubeka eThekwini eGoli kuphi nakuphi emhlabeni wonke jikelele. Phawula.